ngiyacela uNkulunkulu omhle wakithi ebuhleni bamaNazaretha ukuba abengakimi ngakulomzuzu ngoba indawo esengimkuyo manje sengifana nomuntu onecala omayedwe boxing kodwa ngiyacela uNkulunkulu obaba mkhulu ukuthi makangilekelele lo msebenzi wakhe ungonakali kunokuthi onakale ukhula abantu bephile egameni loNyazi lezulu. Amen. Ngiyalibingelela amaNazaretha abashumayeli benkosi Hlalsuthi uJamengweni Daba epheza ngibingelele egameni lenkosi uNyazi lezulu. Mina ngingu Nene Sibonge Mnambithi ngumvakelwa kwaNene Mnambithi emzini omusha. Amen. Ngaphansi kamfundisi uDladla. Ngilapha ke nami ngokuzofuna yena uNkulunkulu oNyazi lezulu. Ngiyacela ukuthi ke engizokukhuluma lapha kube kuzophilisa abantwana bakhe abayingcwele. Alibonge igama lenkosi. Ngizocela ke nami bantwana basezulwini ungachithi isikhathi ngokuthi sivule ehlabeleni zamaNazaretha. Hlabela samashumi ayisikhombisa nesikhombisa 77. Okuyisona socela ngaso ukuba uNkulunkulu asilekelele kule nkonzo yakhe eyingcwele. Amen. Sanibona zihlobo zethu sethu yinkosi yeni kusise sanibona zihlobo zethu sethu yinkosi yeni kusise
Sethu inkosi yini busise bantwana bayingcwele sho njalo izwi lasezwini ngolesine bengiphambi kwesihlalo sasezwini liyaphila unyazi lwezulu ngoba silandela uThixo ophilayo nomhle okubiza ukuthi nathi sibe bahle kuhle kuba yiNazaretha kodwa uma uyiNazaretha ngempela khumbula ngesinye isikhathi khona isalakazi esidala salapha ngasekhaya kwakuthiwa uMangubane sisihamba noBhombela ngihlale ikhumbula indaba yaso njalo sesikhulume sithi uBhombela washo wathi kuba khona amaNazaretha ayobamaningi emhlabeni kodwa futhi kuba khona imifanekiso yawo amaNazaretha manje uzibuzeke kumntakaThixo ukuthi la ukhona awuyena umfanekiso weNazaretha ukuthi iNazaretha ngumthetho into enje mawuyiqalisa ukuthi ngesabatha fakumkhele ekhanda fakumNazaretha omude neshethe elimhlophe ubhinqi ibheshu ungafani nami engifaka ibhlukwe sephula umthetho kodwa ke kanjalo kodwa kunjalo kona inhlalisuthi ayilibali gowa kanjalo akufunakali-ke ukuthi ube umfanekiso weNazaretha ukuthi uma uyiNazaretha gowa kanje uma uyintombi yeNazaretha ugqoka ibhayi ngesabatha ufaka umNazaretha ufaka inansuku ekhanda uma uyinkosikazi ufaka inhloko ufaka umnqwazo ufaka u14 kanjalo njengogqoka kwabantu abamaNazaretha okubalulekile kufanele sibe yiyo amaNazaretha uma sesigqokile bantwana basezwini siyambonga uShembe sesithi isikhathi bengijwayele ukufika lapha ekhaya bona isikhathi esiside ngenxa yemisebenzi siyagijima kulezi insuku unyazi lusinika imisebenzi yale mihle njoba nani umnikile umsebenzi wasiwalapha ya ethemba lethu kuyagijima abantwana basezwini omunye uthi unyamalela kanti uyasebenza usebenzela uJoba ukuthi akangene kulelo zwe lakubo njoba nani belisebenza kanzima nifisa ukuthi uJoba angene ezweni lakini wasengena into enjalo-ke sigijimela kulezi insuku ngiyakhumbula ngolunye usuku unyazi lwezulu lufika lapha emazweni akithi luzohlaba isoyi lapha emzini wasemzomusha kwenzeka indaba enkulu eqala ukufika wathi uma efika ithi kwakunensizwe yakwamtshali yayisebenza kwa-Eskom isiyeza kithi bengumshumayeli ithi mshumayeli ngicela ukuthi ningahlupheki ngogesi ningaqasha amajenerethi ngoba ngisebenza khona ngizocela ukuthi ngihambe ngiyokhuluma nabaphathi bami besinika ugesi mahhala kwa-Eskom savuma bahamba kwa-Eskom lensizwa yafika yacela abaphathi bayo bavuma yabuya yaqhuma ugesi hawu lwafika unyazi lwahlaba isoyi laphuma lahamba luthe uma iqeda kuhamba lafika ngomsombuluko kwathi ngolesithathu langena iqala kulensizwa semantshaleni kwathiwa wena mtshali untshontshe ugesi ngokungemthetho njengamanje ubizelwe enkantolo yasemsebenzini ngaphakathi wabizwa emsebenzini enkantolo kwafika kwathiwa iqala lingolesithathu ngeviki elizayo wena umisela iqala ukuthi uthathe ugesi ngokungemthetho manje iqala khona ngolesithathu uma kutholakala ukuthi ngempela lento yenzile yaxoshwa emsebenzini wafika waphuma lapho wathatha ucingo wangifonela wathi mshumayeli sekunecala iqala lani lo gesi bese uthathe lapha ngesikhathi kufika inkosi
umphathi wami akabatshelanga abangaphezulu sengiboshiwe manje ngicela ukuthi ungikhumbule ubaba wayengapha ngakomfundisi uNtombela ngalezo nsuku ngafika ebusuku ku-23 wongena ngomsombuluko ngicela insizwe ngathi insizwe ngicela nisike isigugo khona insizwe semantshaleni niyayazi isinekala isiboshiwe boshela ukuthi sisizile sase ziyaguqa ezikabhombela zawomuza ngase ngithi ke kuseni sophuma ngolesibili sihambe sonyazini lwezulu saphuma sahamba sathi masifika lapho onyazini lwezulu safika sekunikelwa emva komthandazo wasekuseni kunikele embengeni kwanikelwa kwaqedwa kwathi maqedwa ngase ngihamba ngiyaguqa kumvakela umdluli ngase ngiyabika mvangeli ngihamba nensizwa ngicela sikhonzele enkosini uhamba umdluli wasikhonzela asithi inkosi asingene sangena ngaphakathi sathi masifike ezulwini uyabuza ubaba uthi Mshumayeli wenze njani ngithi baba Nkosi yamakhosi nayo insizwe engihamba nayo njengoba ufikile ngaleli yaviki besinogesi lokho ubona zonke izinto zihamba kahle lensizwa yacela ugesi kanti abaphathi baye abavumile abangaphezulu sesiboshiwe uthi awu sesiboshiwe wena nomzana uvumeleni wena uthi cha baba ngivumanga uthi oh lungile yilo iphethe uthi baba ifayele lisho ukuthi sengiboshiwe wathi lethe lapho Mshumayeli ngalithatha ngase ngidlulisele enkosini walivula amapheji amathathu walipheke wasethi mthatha Mshumayeli sesiphelile icala wathi malibuyisela ngayibona lensizwe ijuluka ngoba yayineminyaka emithathu iphendukile ebandleni nganginomfana ukuthi inkosi yamakhosi size lo muntu uma engaboshwa exoshwe emsebenzini uzohlubuka wasethi apha amafutha phuthuma umlanda amafutha kagijima ngabuya namafutha wasekabusisa usethi ke uyabona masuya lapha uphumela uthenga ifoto enamakhosi onke uthi wawambona umuntu uma ebenyangeni inweba yakhe eyivezela abantu ngithi baba Nkosi yamakhosi sikaze sikubone utlalela lensizwe uma isiya lapha ya ayothatha ifoto enamakhosi onke asezulwini ilifake ngaphakathi bese igqoka into zomsebenzi bese thatha amafutha iwagobe ingagobi zonke lezi ejwayele ukuyigcoba uthi ke umlungu oqala ozobe khuluma ubombheke emehlweni ungabheki phansi Nkosi ngibusise saphuma sahamba sathi masifika ekhaya sabuya savala 23 safika safaka esinye isigugo sasho ukuthi sihambe kanjani ngafika kulesibili uma sifika kulesibili lensizwa idlule office iyothatha imoto iyosebenza bathi labasebenzi bathi awumfoka kamtshali ukuphelela umsebenzi sewuyahamba hayi uthi ngathula nje uthi ngathi ngithatha imoto ngihamba ngemsebenzini kwashaya lesithathu lafika icala uthi ekseni ngenze njengoba izwi lezulu lishilo uthi ngathi mangidlule office khona abasebenzi bezophuma nemoto bathi awuhambe kahle emfoka kamtshali uthi ngase kuba nesibindi ngase ngithi niyabona njengoba ngibengekho emsebenzini ngomsombuluko bathi yebo sibona ithuba ungekho wathi bengekho bengiyonyazini lwezulu ngeke ngixoshwe bathi hayi umuntu wenzela icala lakhe akukhulunywa lutho uvela hambe uthi ngathi mangifika ngalelo langa uthi etafuleni wayeka khona yedwa umuntu omnyama kwakwabele ngibodwa uthi ngathi mangifika uthi wathi wavula umhlangano wasemlungu owayelapha ekhoneni wasethi Mr Mtshali uthi ngase ngimbheke emehlweni uthi ngathi uma ngimbheka wasebheka phansi uthi ngathi ngibheka wabheka phansi uthi wathithiza kazi ukuthi uzothini uthi wabona lo qala ukuthi usehlulekile wasekhuluma wesibili uthi wathi uyakhuluma wesibili ngambheka emehlweni wabheka phansi uthi wabona ukuthi usehlulekile wese wesithathu uthi wathi uyakhuluma naye wathi ngambheka emehlweni wabheka phansi wathi makufika wesine wathi akuphelele licala ubani lo Manazaretha sikhuluma ngonyazi lapha khuluma noThixo omkhulu wasezulwini owunyazi lwezulu abantu engeneza abantu ma sebedidekile bethe yikho lento bese ngizibuza ukuthi kodwa mhlawumbe khona abantu abalwazi kahle unyazi lwezulu mina ngisemhlanga libona isikhathi eside ngabona kuyena umuntu lo benginalo ngaleli yaviki ngambona baba uMshumayeli umkhabela ngaleli yaviki ngolesihlanu ngangikhona ezulwini kaphinda futhi ngaleli viki
kolesine bengikhona ezulwini yabona kuyena umuntu lo maNazaretha khona insizwa waThabethe anovama ukunikela maNazaretha uma ethi umshumela kunikela sekasetshenzwa manje ungasali kunikeleni noma ngabe kuthiwa kunikelelwane ethempelini noma ungafaka ishumu ufaka ishumu kodwa yonke kunikela ethempelini ungene kuyo kodwa insizwa kaThabethe iumphathi waseCapitec lapha eMnambithi yona ephethe uCapitec bonke jikelele nabasezakheni wonke nje uMnambithi iNazaretha sekuyasetshenzwa lapha emzobusha kuyasetshenzwa kwathi makufika usuku lokugcina uba besentabazwe kuthi uzongena ngomsomluko kwathi makufikisa abantu kwathatha akho ngisho yodi furniture kodwa bayangena ngomsomluko wathi umfundisi dada hayi maNazaretha sathi ngaphandle wathi ngiyabona nje basengesontweni sengiyokhala ke manje lovele ngifike ngikhale emakholweni ngikhale isililo ngithi manje mayingaphumi namhlanje imali uba uyomhlehlisa ngempela sathi masingena wafika wathi hayi maNazaretha umhlangano uyahlehla manje ifenisha yikho akhala maNazaretha wathi hayi yikho wasukuma insizwa lapha umshuma indlo yathi ngicela ukunikela ngenkomezo 15 wasukumenye ngapha yathi mina bengizogeza uma ngicela ukhipha 20,000 yathi enye ngapha bengizoshada ngicela ukhipha 20,000 yathi enye bengizokwenza ukuthi ngikhiphe imali ethile yathi hayi wabona ukuthi hayi uba uyangena ke manje yasisuka umuntu waThabethe wathi mina nginemali yokugcina ebank no 3,000 ngicela ukufaka uthi ke ngathi uma sengifika ebank ngathola lo 3,000 ngathi ngibuya sengikhuluma nawo ngathi ngicela ungisize kushinyazo lezulu emsebenzini ngiyahlupheka la ngikhona bonke abasebenzi bayagula uthi ngase ngifike ngifaka embenge lapho kwakufakwa khona uthi ngasuswa kwathiwa le branch engikuyo bonke abaphathi bafike bephathe bese bayafa uthi ngempela ngathi mangihlala lesihlalo ngalizwe ikhanda ekula labantu la uthi ngase ngifika ngifaka le mali yonke 3,000 ngathi iyona mali enginayo ayikhenye ngoba uma sekuzoshamba abantu bayidela bamthandayo njengoba ushamba ubela lapha ethembele lithi benidela omunye ethi ngasala ngenalutho ngamane ngidayisa ijazi enginalo lesizwe yathi yakwaNdlovu engumshumayeli yathi mina nginenkomo ezo15 esibayeni azikho ezinye ngicela ukudayisa zonke ngoba vele ngangenazo ngaphi ushembe hayi sabona ukuthi ayisekungamandla athi mshumayeli hayi ngcono usinike embili wathi ngicela ukuhambisa zonke vele zangane ngoshembe ngangenenkomo ithi lesizwe waThabethe kwathi makufika uNyazi ngase ngithatha amanzi abusisiwe bathi ngithathela amanzi uthi ngase ngifike ngivula ebanki lokuqala ngafike ngavula ekseni ngakafika umuntu ngaqhela ibhenke lonke ngashiya ezakheni ngahamba ngaye edrobheni ngafike ngavula ngafike ngaqhela ibhenke ngakhuphuka ngaphezulu emashisoni ngavula ngafike ngaqhela ngalelo langa akekho wagula uqhubeka isikhathi lwafika uNyazi lwangena emzomusha uma liphuma uNyazi emzomusha uthi basebengibiza abaphathi basebethi weThabethe wenze ngani ngoba bonke abantu abahlala kuhlala bayafa uthi wasethi hayi mina ngiyakholwa mina ngikholwa kwaShembe hawu ubani uShembe uNyazi njengoba abantu bengasafi njalo kuseni ngifika namanzi kaShembe ngifike ngivule la kungangeni umuntu ngiphele ngawo lapha emsebenzini bonke abantwana abasebenza ngaphansi kwami sebephila ngegama likaShembe manje ngoba lokufa ukuthi bangamthola umphathi ingene kubasebenzi bese ziyafa ingane zabantu bathi uyabona ke lokho kwenzile kuhlukile so ngicela ukukhokhela ngoba lesihlalo hleli kuso uhleli ngokungemthetho sakunika ngokwethemba ukuthi unesikhathi usebenza lapha ekhaya sizokunika imali ewu75,000 yokuthi uhambe uyofunda ufunde lesihlalo hleli kuso siphinde sikunika imali kapetrol yokuthi wehla wenyuka ngesikhathi uattend izifundo zakho siphinde sikunika imali yokukhokha lapho uzohlala khona amen ngezwe Nyazi wezulu khuluma ngendaba enjalo maNazaretha ayikho into engizoyikhuluma namhlanje kunenge ngakukhuluma kodwa ngifuna ukubabaza leli gama elikhulu kangaka maNazaretha ukuthi naku sasa senyuke enkantolo abantu abayibonile lento esikuyo khona anti Thixo wami dwala lami wena wongi kosemane iyalila imihlaba
Kuhlushwa sitha Thixo wami Dwala lami wena wongi Khosemane iyalila imihla yonke Kuhlushwa sithasa Intenza ngivumelele ivesi nginika wena mntaka Jehova ukuthi lapho inkinga sewubhekene nazo bese uthi Thixo wami dwala lami ngiyalila imihla yonke ukuhlushwa isitha sami ngoba njengoba silapha nobani khona inkinga ezimphethe khona lapha ekhaya uhlukana kabili umndeni kuthiwa ngoba wathatha inkolo kwaShembe wasekuthiwa kasalungile omunye auntie wasekhaya komama uyafundisa e-high school sesiyaboshwa isikole sakhe sesiyaboshwa isikole uma siboshwa lesikole kuthiwa senze lento okuthiwa ukugobhelisa izingane ukuthi mangabe izingane zingenzi kahle othisha beyikhombisa ama-answer zonke esikoleni zathi la bheda khona zabheda zonke sabanje isikole saboshwa isikole ngoba nje ama-result abantwana naye ifundisa ngaphakathi esikoleni uthe uma sebanjwa ama-result bahlangana nothisha kwathiwa hayi manje ikhona inyanga ethile ngasisiza uhanjwa kuyo enyangeni yafika inyanga yathi ayifuna 20,000 yathathwa malini esikole 20,000 yafakwa enyangeni kwathiwa beze bonke othisha ngoba kuzoba necala icala ngomsombuluko abese othisha bahamba othisha bonke bathi mabefika kule nyanga yathi inyanga uthisha nothisha uzomnika lokho okufishane okunentshebende ehlale nakho endlini yikho kuzokwenza ukuthi kolanda idokodo enkantolo uthisha nothisha uzohlala lokho okufishane kuze kuphele icala yasikhuze yaseNazaretha yathi hayi ngeke mina ngiyeNazaretha ngiyangene lapha bangena othisha uthi anti bagajwa emsebenzini kweziwa konke wasebenikwa-ke le ndojanyana-ke bahamba nayo washaya umsombuluko kwayiwa eqaleni lafika icala laphela babuya ngesiphithi bebheke enyangeni wendoda uthe wena icala lizobhela nakusiphethe amadoda amafitshane icala lipheli kanti kwenzekani uthi hayi njengoba lingaphelanga ukuthi alingenanga nonke khona ongangenanga lo anto yiNazaretha babuye othisha bese kuye bathi wena uwenza ukuthi abantwana bengaphumeleli manje icala sidliwe ecaleni ngenxa ukuthi wena uzange ungena lapha bamvukela bonke othisha esikoleni lahlehla icala lahlehlela umsombuluko zayo basekhona ungifonele ekhanda kakhulu Shumayeli ngisize ngilekelele nakho lapha emsebenzini senisithi sawonke umuntu bayenyangena abantu angangena mina ngase uwenze kahle wangena njengamanje unyasisehleni asiphuthume khona sagijima sabheka khona sathi basifika isitalo sasezulwini asinikelisi singaphakathi ekhumbini ngathi helele esihamba izwe lingaka kwafika namasulumane azonika lothiwa wayembengeni kwafika kwathiwa akayembengeni kwafika kwathiwa akayembengeni ngase ngiqonga isibindi ngathi hayi phela ngumshumayeli mina ngangiyembengeni ngihamba ngisemfika aqonga isibindi shona khona ngayenganeni ngicela ngibike baba khona usise ngihamba nayo nenkinga kakhulu yasengena ingane ngaphakathi uthi baba ngibuza ukuthi umshumayeli bani loyo wabuya ngathi umshumayeli nene asemnambithi wathi uba uthi akangene asengene saphuma isilwane sigqoka isuthu kwenze njani umshumayeli baba Nkosi yamakhosi khona umntwana ngihamba naye uyakhokhala isilo yini ngase ngibike indaba wathoza naye afike lapha kolayini emva ngamdonsa ngigijima naye ngangena naye ezulwini sasezingene emasangweni savala sakhuphuka sayekhumbini phezulu estage singena endlini athatha umjiva yabuya asikwenze njani khuluma ntombazana hayi basho ukusakhuluma kusiyakhala bathi khuluma mshumayeli utheni ngase ngekhasi bathi awu bathi phatha nothi koloshe kuthi baba balalela-ke namhlanje lizophela licala
Gijima umfuna amafutha. Gijima ngafuna amafutha ngabuya nawo. Ubusisa umuntu wasezulwini wasethambula insipho. Hawu wangiqala ukuzoleya. Hamba insipho, gijima ngabuya nayo. Waselandala. Ugcobane ebusweni. Wasuyasho. Hayi baba. Hayi. Ngoba enazazwikele ngaphesha komfula ukuthi ngigcobane. Ngoba amovate. Lemon vate. Ngoba lemon vate. Ayithi ngoba lemon vate. Bese nje powder, iphakuze. Ngicela uNazaretha. Bela yaza ngithi abantu ohlala nabo. Uma sekufayile uphume ekuseni esontweni. Kwathi uma ngeke usebenze uphuma ku8 uye esontweni. Ahluleke lapho. Kodwa bayazi bona abaphesha komfula. Uthi ke baba uyalisho igama leta igcobane. Lalela ngosayigcoba lento. So manje ugcoba amafutha ugeze ngalensipho. Ugeza ngane. Hayi cha ngeza ishinsipha ugcoba ngageza ngayo. Wayisho igama lakho. Langazi nozonke lensipho mna ngigezela ngesunlight. Yonke lekhobo lena yangihlula. Ngivele ngenza kube mubi kanti ngumhlalo umthetho wami. Uma ngigeza ngayo nje ngigugu emnyama ngibuke kanti ngimhlanyana. Uma nje bengekho abanye khaya gampela. Hayi kusilibele. Nawe uyabona. Uma bengekho nje ngophela la leli bandla ekhona madoda khona. Akona wabona hey yabona ke la kubangeke ushembe la. Hayi la lobhubha. Osindele ushembe lo. Omunye umbona shaka 4. Uthi hey 4 ejaweni na 4. Hey uma uthi uyabheka le 4 uthi uyakhathanisa nale mambala uvele kuhlukane kakhulu. Hayi kodwa uyayi wasile ushembe ngokusibambela. Phela asibambela ushembe phela la washemba ngeke akushelwa uManazaretha. Amen. Abantu vele ukhombe nje. Mina ngaphumelela lebhuli nanso ngivele ngikhombe. Imali ngoba yazi umthetho. Uma yala uthi umthetho ayiwazi. Manje uyasibambela ushembe. Noma uthi akatshekile nje uyakubamba ushembe qale naye aqondise. Phela oyibona indoda uma ihleli ingaganagaliwe. Kodwa ngisakhuleka le ndaba ngikhohliwe. Kodwa ngisela emadodeni. Uyibone uma phela sicala nawo la mathempeli. Mina ngibuye umshuma iminyaka ewu20. Manje sicala nawo madoda. Ikhona nje sakhe zami kuyibambela intethelelo yakwaDuma. Ayitshekile nje uyibone nje madoda. Le ntethelelo yinesi. Inesi yona. Ngumshumayeli ke mina. Ngithi mina wemaZuma ngicela ungisize. Ukuthi ubambe lensizwa le. Ulensizwa lo igane. Uthi no sisi mshumayeli. Ngigane lo. Ngithi mina ngisize phela hawu. Uthi phela masesefika nje phela sesifika lapha ePro phela kufike lo. Ngithi uzofika phela. Ethi mayethe phela nikuzimalanga. Umnazaretha uyawufaka kushekaza ase Shoprite ulelise la ngemva. Akhuluma isaye. Ithi uma isifika lapha eThempelini ukhumula umnazaretha ikhiphe la kushekaza udumeke bese thatha ushekaza uthi shuwe kuku asigele eThempelini. Ngithi mina esikhona insizwa la ngaphandle. Ngithi mina ke cha yena impela. Waphuma nakubo ngoba kukhona labukhosana athi uma esekholiwe ekhona ekuzekudlulele izidla. Efuna ukulawula ngisho emakhaya. Manje ukhona yodwa ke kubo lenkosana. Manje abafuna ukugcina imithetho, abafuna ukugcina nesabatha, abafuna ukugcina imithetho yakayishona. Wasefuna amathayela la komakhelwane. Wonke ngothi umkhulu wahlala yedwa le. Akasebenzi uyalima emasimini. Ukongothi ukhula uhlala emkhukhwini uphuma njalo khona nesabatha ekhona. Noma sise emngcwabeni loshekasi uzuphela amagama. Uma kwaphela igama lelibomvu lase Shoprite alando omunye. Hayi ke ngiyamzamela ke lethethelele. Ngimzamezamele.
besasondela lapha enkumbulweni yimpintshhe hayi sazoqabanga hayi ke ihambeke ithi uma ibuya ngesabathe elizayo ngihlasele futhi manje uthe phela nodaba lwethu phela athi cha kodwa ngcono bomunye kaphela kithi nami ngalesikhathi ngimkhulumela nami ngikhona uyabona umuntu uma usukhulumela omunye ethi ngcono bomunye wena ukhulumela lo uma uhlakaniphile uyabona ukuthi induku isikhala kuwe uyayibona mshumali kubo omunye ngithi cha mina ngifulela lo hayi ke cha ngikhuluma ngesimangalo kaShembe eNazaretha khona lapho ngiyakhona bengilathe ngikho insizwa oyubona hayi cha ke le uma ingabanjelwa ngumshumayeli izohluleka yona hayi ngamzamela nje ngumshumayeli ayabuye ngesabathe elizayo uthe ngesabathe elisathu singamehlula ethi hayi yayibona into yakhulu serious ngayo khangicela ukuvuma ethi ngiyabonga hayi ethi bayese ngibongile bese la ke ngibuze kwemshumayeli uzolobola ngani lo kuthi ngiyini bese ngisheshe ngomqondo ngihlakaniphe ngithi ayalalela yimi engizokhuluma nabazali bakho yimi engizoba umkhomo futhi ngizoba ngedwa ethi hayi kulungile hayi ahambe ngaye kubo kuthi ngesonto ekuseni bese ngiyafika kubo hayi sengiyintsondile sengimhle ngifike lapha ngikhulume nabazali bakhe ngithi cha kunensizwa la efuna ukugana bamaNazaretha manje ufuna ukugana niyamazi umuntu engikhuluma ngaye bathi ubani bese ngiyamusho baqele insini bese bayambiza lo bese bayambiza hawu wesibani ukuthi ngabe ngiyamusho mhlawumbe khona basemnambiti labazomazi wesibani angitshele kahle uvumile ukuthi uzogana lo ethi hayi ngivumile umshumayeli ungehlulile ukuphoxile noma ekhaya ngiphoqa ngigcina ngivuma mhlawumbe isabelo sami cha kulungile sivume le ndaba sihlanganise nabazali bese siyamhlanganisa sithi baqaqwaqa ngithi afike kwami uzobahlanganisela kwami bahlanganisele kwami la bejane ngilomuzi bahlanganise la ufuna khona abazali kuphendule mina yaphatanisa impela nje ngaphatanisa yawaka lo mzi ngithi yabona ke wena hamba bonke zonke impahla zakho uye lapha kuthi hawu Shumayeli khaya lapha emzini kaButhombe nohlala khona bese sumngaka phela wena ethi hayi kulungile hayi ahambe ohlala khona ishayisa batha baphume khona baye esontweni bobabili baphuma khona ekhukhwini hayi isikhathi wazophela unyaka kuthe uma kuphela unyaka wase kuphuma amapost ngo-April amaklina emsebenzini yazeka indaba kwaphuma amapost amaklina emsebenzini wasiyaqabanga umem ukuthi khona indoda yami esekhaya wayizamazamela wasediza ngaphakathi base bayiqasha bamqasha wanejiswa wapermanent lapha emsebenzini wahelp uthe uma esepermanent yokuqala kaqala ikhuluma wathi ngicela ungisize mshumayeli ungihambisele inkobe khona la imali yokuqala ngahamba ngayekhwele afike ngashala phelele ngathi mangicela ukushaya ngase ngicelile isithomembeso ngathi mangicela isithomembeso ngase ngicelile usuku lomshado ngase zawudedela zamase ukudedela yasiyaqala yathuthuka umuzi bawushaya phansi umkhukhu bashaya u3 room bekhubeka namhlanje susithi umbona egarage kulo omkhulu kaShembe wanzotsha ngathi ngiyabona we Shembe mhlambe inhlanga yakho la akona bonke bengilapha ekuthenini kukhona vele kwamanye nje uwabone kahle ukuthi yabona mangasizanga umshumayeli la lokona impela kuyoba hayi baba ubhutwa kwa-anti wakagogo sithemba sengibuyele endabeni yami sengizohlala phansi ngibona abanye sebeserious kakhulu abanye ngase ngithi angeke ngibavule nje bethu ukuhleka kancane phela sale lo nyazi eNazaretha uNkulunkulu wathanda abantu ukuthi babe bahle bahleke
esontweni lakhe elingcwele. Uma sesifikile uthi thatha nanti insipho, thatha nanka amanzi namafutha. Sehamba ke, usifika isibuso sehamba. Uma efika emsebenzini, bathi uma yakhe emsebenzini, nothisha omkhulu sembekela. Buka emsebenzini wena. Cha bengekho kuyephi. Bengesontweni, kuyokwenzani? Bengobika icala. Hawu, ushembe ngasiza ukunikela ushembe. Kalula nje ngokubeyisa, ukunikela ushembe. Unika amanzi namafutha. Bathi icala lele sibhekene nalo lingaqedwa yilokhu. Lesula insizwe emfishane. Unyazo. Izomfishane ayithatha lutho nyazi. Lutho ayithatha lutho bo. Hayi. Hayi kodwa yiwo la ikho lokho. Fika usuku ebanike ebakhothisa bagqabe bese kuthiwa khona. Wathi makufika khona ngangena. Bathi babengena beqele eboxini yathi mayibabheka lo muntu lo ofaka amajazi amnyama. Wathi mayibabheka wasethi hayi lecala linabufakazi. Yaphela kusuka namhlanje. Ikhuluma ngani njalo maNazaretha? Ukuthi kungani wena ungalibabaza igama lonyazi lezulu? Hawu. Niyazi ukuthi sengiphethe. Angitheni wakhile umuzi maNazaretha. Akentu wakhile umuzi. Muhle. Udlula bani pho? Nesidlula thina. Nesidlula. Nisho kani nesidlula? Maningi ngixoxela indaba. Ningasho ukuthi ngithe kodwa abantu abangabahlethelwa kanjani. Ngabe nganisebela. Uthi sihleli lapha emzomusha ngelinye la. Sisezulwini. Uthi baba, khona la bengekhona, fundisi. Anawe nobheka umbhedo wakhona. Awu, yabulala. Awu, baba. Akasakhe sinombhedo ongaka. Uthi hayi manje nabe inokubola umbhedo lapha bengekhona. Ngisho ukuthi kuphi? Hayi. Siyithembile nathi sigiphe yokugcina imali sasadayisa nenkomo. Sithi umbhedo yofika ezulwini ushaye phambili. Kwathi hayi lutho, muhle impela, kodwa ufike lapha ya. Alo nabe nokubona. Sathula. Kokuphi lapho baba? Angibhekisele la gama. Alo nabe nethi thiye kunobona lo mbhedo. Hawu. Labantu laba. Sebashayile njalo. Yakhala induku. Hayi kumpela yakhala induku. Sanicabangela ke nathi ukuthi. Siphela babuya ngonyaka ozayo. Sanicabangela ukuthi lo mbhede ngizazocela kubashuma. Ngiyawubona. Uma sekubonile, anokwenza sure. Ukuthi angisawushintshi. Ngoba hayi ngani misalunga lapha. Muhle umuzi wenu maNazaretha. Muhle ngempela futhi ayikancane. Yabona ubani maningi kanje, akabe ngiyawasha amagama awo ashiwe ezulwini ngelinye ilanga. Manje ngeke namakho naMaNazaretha. Laphoba. Ayimpumalanga. Ayi lapha ngithi. Wathi. Ngithi sekuyenza ile sengibizela esigawini. Manje hayi, kodwa yinhle enenzile maNazaretha. Inhle, mina ngibona bebe sikhona, beke sikosisi nababe bethethelelo, bethi sicela thina ukuyofaka ama tiles lapha ya. Ngiyamangala bakho umuntu othi khona abantu abangahlambulukile lesontweni. Ngiyamangala kanjani? Pho usheba basho ngathi ngeke ngingenela, ngoba ngena umuntu ongayemgidini. Ngeke ngingenela ngoba ngena umuntu ongayi. Hayi usheba kubathanda bonke abantu bakhe. Bafika osisibathi sicela ungene endlini zoma sofaka ama tiles izizwe zonke. Safuma. Niyawazi into amalini. But hayi siyawazi. So nge basabengena. Uma bakhe umuzi kaNkulunkulu noma ubani yamthatha kuthiwe lo nalo akasebenzi lokho ethi ngifika nalokho ngithathe lokho ethi ngifika nalokho ngithathe lokho akayekho umuntu walelo uma sisetshenziswa umzi kaNkulunkulu. Asithandane ke maNazaretha. Khona sothanda uJehova. Sokuthanda abantu abathandana
kakhulu hayi laba bapretende nayo babe phambi kwaba benze sengathi cha ushe mfuna abantu abathandana impela hayi benze sengathi Amen. Nibahleke eNazaretha. Amen. Ngoba nilandela unyazi lwezulu. Amen. Ifela ngiphetha khona. Iphetha ngokuthi bonke abantu ababheka unyazi lwezulu. Amen. Noma kwenzekana inkosi yofindeyo bakhona emhlabeni. Inkosi ekhona unyazi lwezulu. Kuyoze bephakade. Amen. Kuyoze bephakade. Ngiyazi ukuthi khona abantu abafuna into esheshayo la ngaphandle. Khona ngapha ngakithi khona indoda enkulu okuthunala. Ngapha ngakithi. Hayi namanje ngizobona sephakathi khona lapha. Athi awufuna usizo. Alokho usizo ngaphandle kwenyazi lwezulu. Wahamba uqede emhlabeni. Uthengo lesine. Wathi bekuyimi inkosi uzwana umfundisi udladla umshumayeli iqhonqo umshumayeli uzwana sikuqile ezulwini. Uthi leyazini bakhodo ngefika indoda nje la yesayoni izothi baba ngicela ukuthi ibandla lamlande sesiyahleka ngesilwane sethi gaga ngithi ulande kanjani ibandla uthi baba abantu bayangena abantu bayaphuma abantu bayangena abantu bayaphuma uthi bese ngiyaqhoma ngithi abafuna bangangalaba uthi ethi bese ethi-ke aphelele nomusa unyazi eNazaretha. Ulbesethi hayi baba ngingajabula kabi uma bengaba ngangalamadodha nje odwa. Engabe sababa lo mama namakhosazana. Uma bengangala amadoda nje ngingajabula kabi baba. Angithi ukuzimala ngibona amakhanda uyabala ukuthi ubudgeta ngathi. Ukuthi amakhanda nje obengaka. Hayi kade njalo lento eNazaretha. Ushaka ufuna uthando nenkolo kithi kuphela. Amen. Sengicedile ukukhuluma namaNazaretha. Nkosi kusenikuzwile. Amen. Sophetha lenkonzo. Isicabelelo. Sesithathu. Nkosi kusiphama kwethu. Kosi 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 Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Ngiyanibingelela amaNazaretha ngegama lenkosi unyazi lwezulu. Amen. Bantwana basezulwini ngibonga nami umusa engiwuphiwe inkosi enkulu yasebuhleni unyazi.
uthule ngimeme namhlanje kule nkonzo yasemini ngibela ekhaya eSandanezo. Ngiyacela ukuthi ukuguqa kwami la kube kuhle phambi konyazi lwezulu naphambi kwamaNazaretha engiguqe phakathi kwawo. Amen. Kungabi ukuthola kwami leli thuba lokuguqa la kube yithuba lokukhuluma indaba zasemanzimeleni ezingeke ziphilise umuntu, kodwa indaba eziphilisayo indaba zikaShembe. Amen. Amen. Ngizocela ukungqongqoza ezulwini ngesihlabelelo sekhulu namashumi ayisihlanu nantathu 153 until izwi
ngiyabonga bantwana basezulwini ukungilekelela. Bantwana basezulwini sisenkonzweni yesabatha. Futhi sisesikhumbuzweni senkosi enkulu inyanga yezulu. Bantwana basezulwini ngolunye usuku kwawo 1995 ngiyacela emsebenzini ngangisasebenza enkampanini yaseMayi embonini zegolide. Ngiyacela ke bayangivumela kahle ngalolu suku kanti eyinsukwini engaphambi ngayithi mangicela ngizoya ekhaya babe benqabe ngize ngishayise ngesikhathi engishayisa ngaso. Ngalolu suku basheshe bavuma ngangicela ukushayisa ngo-12 ngashayisa ngo-12 ngaphuma ngathatha imoto ngoba sasilala esipakishile nonkosikazi naye washeshe washayisa ngalolu suku. Sathandaza saqeda saphuma sahamba. Masendleleni sisuke eCarltonville sibheke eBergville. Sihamba ngale ndlela ehamba ngale sizonqamula eFernaghen bese sibamba umgwaqo oya eVilliers siyongenela uN3. Uma sendleleni imoto ivele iphunyuke kimi iphaphalaze ifuna ukuhlangana netruck. Hayi ngibambe ngibuyisele eteleni inkosikazi ngoba sithandazile ngabe kwenzekani. Ngicela ke siphinde sithandaze futhi. Sithandaze. Masiqeda ukuthandaza start imoto siqhubeke nohambo. Sihambe sihamba kahle sasongenela ku-N3 sahamba. Imoto engangihamba nge-1400 yayinesivinini esikhulu kakhulu. Ngangithi mangibheka ispeed ithi 120 kodwa kwangathi ihamba ngo-160. Ngadlula kwakushiyeke u-30 kilometers izofika eHarrismith. Ngadlula enye imoto yamaphoyisa. Mangidlula leyo moto yamaphoyisa ngathi ukuhamba ibanganyana mhlawumbe engango-5 kilometer. Yaphaphalaza imoto yayo ifuna ukuhlangana netruck eyayisuka eThekwini. Ayibanga isabanjwa yimi yabe sibanjwa unkosikazi wathi hawu wasibulala mzimela nabantwana. Yabuya imoto yalala ngohlangothi. Yavuka yahamba. Ikhinopho ye-fiberglass yalahleka le. Ngangilayishileke izinto zokusebenza ekhaya. Kwakuneyivalo amawindi opende ama-tiles kwathitheka kwadala umgwaqo. Ngenhlanhla kwangababikho imoto eyiqhamukayo ngokushesha. Yaze yama imoto kwafika leli phoyisa engaledlula endleleni yilona elafika kuqala lafike lasisiza. Wazama ukuvula isivalo sika driver wehluleka ukuzivula sangavuleka wagcina sivuleka lesi singapha ngasandleni sokunxele. Wasitakula wasikhipha khona. Ngafika ngahlala phansi ngathula ngangalimalanga mina umuntu wayelimele kwakunkosikazi. Abantwana ababili babengalimele. Kwakuzobe nje kuvalwe ngehlahla. Uma ngisamangele ubuyeni kwemoto leli phoyisa liyabuza lithi nikereka kayi. Ngamphendula ngathi rikereka Nazareth Baptist Church. Manje into eyangihlupha ukuthi kungane ebuza ukuthi ukuwa kwemoto nokuthi sisontathu kuhlangana kuphi. Wathi hayi baba into enze ukuthi ngibuze kanjalo ingoba ngibone into engakaze ngiyibone ihlale eziwe imoto phambi kwami kodwa le kwenzeke into esimangaliso. Inkosi yehla ezulwini
leso sento kuvuleke isibhakabhaka tema sivuleka isibhakabhaka kwaphuma umuntu obegqoke ingubo ezimhlophe obefake isigqoko esimnyama uthema ehla emkhathini wezulu wase ekhipha ishiti elimhlophe wangena emotweni wanigoqa ngaleli shiti ithe iqala ukuwa imoto nina benrola phakathi kwaleli shiti elimhlophe wathi iyona lento emangazile futhi ngimbonile uma ethatha iroli yocingo eyithatha eyifaka ngaphambili esondela ngaphambili ukuthi imoto mayiphenduka ibuye ifike isondo lihlale phezu kwalolu cingo bese imoto iyama ingabisaqhubeka nokuhamba uthi ngimbonile futhi esebuyele emuva lapha vele khona ngithe mangimbheka ngapha ngemuva kubhaliwe emahlombe akhe kubhaliwe ukuthi inyanga yezulu wasebhala ngezansi ukuthi Shembe manje iyona nto engimangazayo uthi ngicela ukubuka nasi leli photo elapha elengemotweni ngicela ukubuka ukuthi lo umuntu akekho kuleli photo eniphethe wathi uyalibheka lali khona wathi nangu lo baba onisindisile ukube lo baba kazange ephume ezulwini ede azonibhesa ngaleli shiti ngaba nikho ni kwaba ukusinda kwethu lasisiza ke futhi eliphoyisa ngokuqoqa impahla lasifunela nemoto lafika imoto yamaphoyisa enye yafika silayishela impahla yasibeka e-police station bamthatha unkosikazi bamthatha bamsesibhedlela wafika wabhandishwa bamthatha babuya naye police station basifunela imoto yayiqhubeka yayiye ekhaya ayibonke Nkosi Sabatha ngithi ke le Nkosi esihlangene ngayo inyanga yezulu iyenzile imisebenzi yayenza imisebenzi emikhulu leli ibanda likhona lisimele namhlanje ngenxa yenyanga yezulu wathi kuhlwile emhlabeni singazi ukuthi sizokwenza njani kwase kuvela itele ezulwini ukuthi kwakuvese uBombela wayeyihlelile izinto zakhe zasezulwini abuya nazo ezulwini ukuthi uma kwenzeka lokhu kuyokwenzeka ukuthi wase inyanga yezulu isilitakula ibandla lamaNazaretha njengoba likhona namhlanje njengoba siya ebuhleni siya esikhumbuzweni siya ebuhleni siya emsebenzini omkhulukazi wenyanga yezulu eyawenzela ibandla lamaNazaretha amen iyaphinda ke sesindile saze sayofika ekhaya sekuyaphinda ke kuvela enye into emsebenzini ngangisebenza kwa housing department kwakuyime enganginikeza abantu izindlu ababe qualify ukuthola izindlu emsebenzini babedlula eofisini lami ngifuna izinto ezayifuneka bagcwalise amaform bathola izindlu sekwenzeka kumina ke manje sephuma incwadi kimi enginikeza enqomela u7 days ethi fanele ngiphume endini isizathu asikho fanele ngiyofuna enye indawo ngiphume endini yemkampani ngiyofuna enye indawo ngahlala mina ngathi ngaya kwendoda engangisebenza nayo umlungu ewumanager ngathi nayi incwadi yabangithumele ngithole eboxini leposi endini wasethi yena nami angazi lutho nami ngizoke ngikubuzele wathi uyabuza bathi nabo abazi lutho kodwa le ncwadi isuka kwi-top management yemayini sathi sayilandelela yaphelela emoyeni kwase kufika kusuku ka8 kwase kufika enye incwadi yayinqomela usuku 24 hours kube sengiphumile endini mangashaya u25 hours ngingakaphumi bazothatha impahla yami yonke bazoyivula indlu ngendlela abazoyivula ngayo kusifika amaphoyisa athatha impahla elahlele ngaphandle nami bangilahlele ngaphandle
eManazaretha ngaqhubeka bathi ngiyagologoloza ngabona ukuthi la le 24 hours inzima kakhulu ngase ngisuka ngicela emsebenzini ngithatha imoto ngiye lokishini bayofuna indawo yomqasho angiyitholi ngaze ngayothola indawo eMkhukhwini ngayithola enhlizweni yami ngangafisi ukuthi ngiyoke ngihlale lokishini ngangakuthandi lokho kodwa uNkulunkulu uyena owakha icebo lokuthi ngiyohlala lokishini ngoba wayazi yena ufuna ini ngami kusho ukuthi ke sahamba ke mangifika sengithola indawo ngabuya ngathutha sahamba nonkosikazi ayohlala lokishini kwase kuvela into edayiswayo emva kweyinsuku ezimbili ngihlala eMkhukhwini uforum odayiswayo mangiya ngithi ngiyowuthenga bathola ukuthi sewuthengiwe kuthiwa nje khona umuntu ophuma manje wawushibhile ubiza 17,000 mangithi ngiyafika nemali kwathiwa kunabantu abaqeda ukuphuma ubabonanga ngithi ngiyibonile imoto ebeyisuka bathi yilabo bantu sewuthengiwe lo musi uma ngilele ebusuku kufika inkosi inyanga yezulu ithi mfana kamzimela imina ngenza ukuthi uzohlala la ngoba lapho ubuhlala khona bewungenawo umsebenzi ngakusindisa engozini yemoto ngoba mina ngifuna ukusebenza ngawe njengoba ngikulethela ngifuna uzoshumayela ivangeli lami kunabantu abaningi abahluphekile kule ndawo kuleli lokishi lapha abantu bayafa abantu bavukelana bodwa abantu bayagula badinga ushembe kodwa ushembe ngeke asuke ebuhleni eze la uzothuma umuntu amthandayo ingakho ke mina ngithume wena ukuthi uzohlala la ngabe sengiyahlala ke ngahlala ngakhulu ngatshela unkosikazi njengoba siselana nje akusikhona ukuthi siyahlukunyezwa abelungu emsebenzini bebengihlukumeza inkosi inyanga yezulu ingene kubelungu ukuthi abenze le yanto ukuze ngikwazi ukuphuma ngoba bengeke ngiphuma bengihleli kamnandi bangilethe endaweni lapho okungena gesi khona ngizobasa ngoparafin zolayitha ikhandle impilo yami yabuyela emuva ngoba ushembe efuna ukulungisa yakho into sase sibahlangabeza abantu bakaShembe kwaze kwaba khona ithempeli namhlanje ekubizwa kuthiwa ibekezela Amen. leli thempeli selizala amathempeli amathathu amen ngizokuchaza ukuthi kanjani indaba zala isontweni ezinye ziyaxaka kodwa ngiqonde ukukhuluma ngenkosi inyanga yezulu ukuthi sikhona nje eCarltonville sikhona ngenyanga yezulu wamuzi ukuthiwa ibekezela waba khona ngenyanga yezulu ukuthi ithi ngihambe ngiyohlangabeza abantu bayo kunabantu abadingayo abeswele abafuna uNkulunkulu kuze bamthola uNkulunkulu akuye mina njengoba wangisindisa engozini yemoto wayengisindisela ukuthi angisebenzise ngithi eManazaretha sisesikhumbuzweni senkosi yamakhosi seqhawe lamaqhawe leli bandla lamaNazaretha kuze siqhenye namhlanje ngaleli bandla lalingaregistiwe nasePitoli inyanga yezulu yaliregister laba semthethweni ayibonga Nkosi kwaba khona izinto eziningi eziwushintsho esontweni yathi mayifika ebuhleni yathi lapha kuyoba khona idolobha namhlanje mawufika ebuhleni sekusedolobheni ayibonga Nkosi yesabatha kwasho umlomo ongathethi imali kwenyanga yezulu uthi eManazaretha ayingcwele asibekezeleni kulokhu kuhamba uma singabekezeli umvuza ukho isho njalo inkosi yamakhosi emzini waseThemba lethu ngoAugust ithi ukubekezela kwenu bantwana
basesandanezwe kunenze ukuthi namhlanje nithola umvuzo, nithole nanku umuzi omusha sha ithemba lethu. Manazaretha ingcwele la ekhaya uma ngabe kuzovela enye into enhle ke kube khona isiphithiphithi, kube nesiphithiphithi esihlukanisa abantu esontweni. Ekugcineni kanti uNkulunkulu khona into afuna ethile afuna ukuyilungisa. Fanele ke siwuphathe kahle wamuzi, ngoba yithemba lamathemba lamaNazaretha alelizwe. Amen. Lapha yasifikile sakhonza kahle. Akuzange bikho lutho oliyelwa phazamiseka, ngaze ngizwe lutho kukhona umuntu waphazamiseka kulowa muzi. Yonke into nezisebenzi zakhona zayisebenza kahle ngomoya wodwa. Sengathi ke bantwana bonyazi, bantwana basisandanezwe, ningawubamba lo moya enawunika ushembe ukuthi nibambane nibe munye. Njengoba khona amagama akade ekhulunywa umshumaheli manje, uthi inkosi ibuza uthi awekho namadoda esandanezwe. Qinisani kakhulu ke ninqobe ngoba senigibelile intaba nayidundubala la nofika phezulu eKhenani. Manje akusekho okuningi okunzima, sekufuneka nje ukubekezela nokubambisana nokwethembana. Inkinga ke ngizothanda ukukhuluma ngokwethembeka, ikakhulukazi kubantu abaganene. Kwakukhona abantu ngapha ngakithi, indoda yayisebenza eThekwini, inomakoti wayo omuhle eyayimthanda, nomakoti emthanda umyeni wakhe. Kwathi uma beqeda ukushada base bephuma umuzi wabo, bahamba bahlala bodwa nezingane zabo. Yaqhubeka impilo, lokhu isebenza le ndoda eThekwini ibuye izekhaya. Kwaya kwaze yaphelelwa yafikela isikhathi le ndoda ukuthi ibuye izohlala ekhaya, izophumula ngoba wayesekhulile futhi wayesesebenza isikhathi eside kule kampani wayesebenza kuyo. Uthi ke uma esefikile ekhaya wahlala wakhula kakhulu, wase uNkulunkulu ekhumbula le ndoda kuqala kusala isalukazi. Kwakhiwe la ekhaya kunabazukulu, kunamadodana, kunomakoti, kukhululekiwe kumnandi. Mayiseyihambile le ndoda, mayifika ngale kwethuna iyafika emndenini iyaboshwa. Uthi umndeni ngeke ungene la, wakwenza konke okuhle esasikuthuma khona ekhaya. Wasakhela umuzi, wasithathela umakoti, wasakhela umuzi, wazalela abantwana, konke sasicela senzele khona wakwenza. Kodwa ikhona into eyodwa eyenziwa umkakho eyayimfihlo yakhe, angazange akutshele yona, waze wadlula wena wezala. Ngakho ngalokho ngeke ukwazi ukungena lana, angeni umuntu onesono. Lowo muzi asiya
khona ngeni sono kodwa kungena abayingcwele kuphela. Lapha sonke sisebenzela khona esifisa ukuthi masidlula kulomhlaba silibone unyazi. Amen. Akekho namunye ongumNazaretha wasebuhleni ongafisi ukuthi mayidlula kulomhlaba abone unyazi lwezulu. Lutho unyazi lwezulu shebe yimi engindlela eyothingweni lenkosazana, yimi engindlela eyanyangeni yezulu, yimi engindlela enkosini ilanga, yimi engindlela eyakubombela ngaphandle ukuthi udlule kimi ngeke uzubabona. Amen. Manje lesizwa yaba lenkinga ke uNkulunkulu emuhle emthanda. Kuthe emuva washiya wenzelwa yonke imisebenzi yakhe. Kwenziwa konke kwenziwa umuntu mayisedlulile. Wase nomkakhe washiyeka wahlala naye isikhashanyana wase yahlabeka nawe uyagula. Wagula wazoba isitefe emndenini. Ma ungasakwazi ukuzenzela izinto noma usungasakwazi nokuyiphendula usuke usuyisitefe kubantu ophila nabo. Sase simemeze lesalukwazi masifuneka ukuthi siphenduke. Sithi hawu ngicela nizongiphendula. Ake ningiphendule. Ingane zayivele igijime ibaleke. Wase uNkulunkulu engena kwenye ingane ukuthi njalo masimemeza lesalukwazi sifuna usizo lengane ibaleke kuyijike ithi ugogo wami lo. Ijike ihambe yegogo ifike umsize. Sathina lezi ingane zimqamba igama ugogo zithi umphendule. Njalo bayimemeza bathi nangu gogo umphendule hamba wena ugogo wakho. Ihambe ke lengane ifike imsize. Wase uNkulunkulu ethuma omunye umame wathi akahambe ayothandaza ayokwenzisa lo mama inhlambuluko nomyeni wakhe kuze umyeni wakhe akwazi ukungena emndenini akwazi ukuyobona uNkulunkulu wakhe. Kuze nalesalukwazi enkingeni esinayo ngoba kwase kubonakala ukuthi nazo esalwa sesivinjwe into encane ukuthi sihambe emhlabeni. Kwase kwenzeka inkinga. Kwase ethunywa lo mama. Mayifika kulomuzi uyabuza kwabani bayasho abantwana. Bathi kukhona umuntu ogulayo ukuthi yebo. Bathi ngicela ningikhombise. Basuka abantwana bafika bamkhombisa. Bathi kulendlu wasiyangena. Wathi gogo ngicela ukuthi sithandaze ngithunywe kuwe. Khona umsebenzi engithunyiwe ukuthi sizowenza nawe. Ngithunywe umyeni wakho uthi ngizocela inhlambuluko. Sizokwenza inhlambuluko naye. Wena uzokwenza inhlambuluko naye. Akekho umuntu owayemethembe emhlabeni njengawe. Kuba bonke abantu besifazane wayekwethemba. Ayikho enye into ayithemba njengawe ngaphandle kwakho kuphela ngoba wena wawumthanda naye futhi ekuthanda. Manje uthi ke khona imfihlo wena owamfihlela yona. Ngicela mama uyikhulume leyo mfihlo yakho. Uthi lo gogo bathi mabeqala bekhuleka bengakakhulumi. Bathi mabeqeda ethi amen lo mama wavuka lo gogo wayengasavuki wavuka wahlala ngeziqo. Wasethi ngiyacela ke usho ukuthi yini le wayifihlela umyeni wakho waze wahamba emhlabeni ungamtshelanga yona. Sinazi imfihlo maNazaretha. Asilungise kusenesikhathi. Mtshele umyeni wakho ukuthi baba njengoba usebenza eGoli mina ngisekhaya eEastern Cape kwaba khona umuntu owangikhohlisa kwaze kwaba khona umntwana ongesiyena wakho ingaveli lento sekungasekho. Lezi izinto ezinjena zivela umuntu eseshonile. Uvela ukuthi ubaba ubekhulisa ingane la ekhaya umkakho useshonile sekuvela eyodwa ingane kuthiwa kusiyona yakhe. Mayithi kuyabhekisiswa ngempela ayikhona. Ngathiwa kuyabhekisisa ayifani nezingane zala ekhaya. Nokwenza kwayo kwehlukile ey'nganeni zala ekhaya. Nalo mama waba nenkinga yena akaze angazale umntwana. Kodwa khona intombi owayenza kodwa umyeni wakhe akangamtshela yona ngoba naye wayesaba.
wabuza lothi gogo uthi akho yutho akho yutho wase edina ethi ayikhona ngikwenzele lula umuzi wasekuthini uyawazi wathi yebo ukuphi wathe usesigodini esithile ubaba wakho niyamazi wathi yebo ngiyamazi umazi kanjani wathi khona okuthile esake sakwenza naye kodwa kwaba ilanga elilodwa asiphilanga futhi kwenzeke ngoba ngayisola ngabona lento engiyenzayo engiyenzela umyeni wami yimbi ngase ngiyayisola ngase ngiphuma kulento uthi ke ngiyabonga ke ntombi endala ngoba sengivelile iqiniso iyaleyo nto bengizelela ebengithunywe yona umyeni wakho namhlanje bayamkhulula umndeni uzomkhulula uzongena emndenini bese yakwazi uyobona inkosi yakhe wasethi ngicela siguqe sithandaze ngibonge lo msebenzi omkhulu kangaka siwenzile gogo nangempela baguqa bathandaza wathi mayiqeda ukuthandaza wavalelisa lo mama wahamba wathi mayophuma esangweni wayishiyeka uphuma umphefumulo esalukazini wasebize ingane wathi wentana wenza lapha waseza lo mntwana wasethi hamba uye kugogo uyobheka ukuthi ugogo unjani wathi mayefika umntwana wathi uyamnyakasa ugogo sethule sedlulile emhlabeni wayesevinjwe inhlambuluko umNazaretha ufanele ehlale ehlambulukile ngaso sonke isikhathi asiyekeni maNazaretha imfihlo singamakholwa yeka imfihlo amanye amadoda indoda izala eGoli izosebenza idine seyinomakhwapheni edilo makhwapheni esenabantwana indoda ideziye ekhaya ayisho ukuthi khona inkinga ekhona la ine stress emuva kodwa mhla ishonile laba abantu bahamba baye ekhaya bawufunele umuzi bawuthole nabo bazofuna isabelo sabo bazofuna ishare mawuthi kuyabhekwa hayi impela lezi ingane ezala ekhaya kodwa indoda ayizange isho isaphila imtshela ngayo ngiyacela amaNazaretha emini nje ngosuku lwesikhumbuzo senkosi inyanga yezulu siwakhulume emaqiniso emshadweni yethu kuze imishado yethu iphile kuze umshado njebe imishado idunguzela kangaka alikho iqiniso phakathi kwabantu ababili abaganene indoda nayo iyadunguzela nomfazi nayo ngapho iyadunguzela uneyimfihlo asikhipheni imfihlo maNazaretha sibeke etafuleni pepenene zonke izinto ivele noma ngabe zibovu zinjani unyazi ingani liyasithethelela noma senza into enjani mawusufika phambi konyazi baba ngabulala umuntu liyakubuza libuze igcina sewuthethelelo ayibonga inkosi kangakanani ke umuntu uhleli naye uhleli naye impilo yakho yonke uhleli nalo muntu endlini kodwa ubambe impilo esifubeni sakho uyikhuluma nini awuphume nkosikazi mawuphuma la esabathweni ufika umyeni wakho umthinte kwibhathini umthinte la uyothi mawumthinta khona ziphume zonke indaba akhuluma isingisi nawe ngokunjalo ndoda awuthi mawuphuma la ufike kumkakhe ekhaya ufike umthinte kule ndawo ethi mawuyithintele leyo bhathini ayikhulume zonke indaba beza kutshele nemfihlo izinto azenzayo ezimbi ake wazenza kuze nihlale nethembane emshadweni wenu ayikho into edlule kwethembana umntwana oqala ukuthembeka esemncane kusathiwa unina esaphimisa amathe athi mntanami hamba esitolo ubuye amathe engakomi agijima umntwana azephule abuye ngokukhulu ukusheshsha lapho usuke enza ukwethembeka uShembe uyasikhuthaza nakulo mthandazo wathi ufundwa uthi ndoda yenelisa ukumthanda umkakho ungakhubekisi inhliziyo makhelwane wakhe emzini wakhe
uNkulunkulu ukhuthaza ukwethembeka. Kithina nhlangothi zonke maNazaretha ingcwele siyabonga ukuba khona kule nkonzo yeSabatha. uNkulunkulu asimemele kuyo. Nabagulayo uNkulunkulu abaphilise. Amen. Nabangasebenzi basebenze. Amen. Nabangaganile bagane. Nabangaganiwe baganwe. Ngokuza kwabo namhlanje la eSandanezwe. Amen. maNazaretha ingcwele umnikazi wezinto zonke uNyazi lwezulu useyihlwithile into yakhe. Nami sengifika emaphethelweni. Inkosi iyobusisa enikuzwile. Amen. Siyophetha inkonzo yeSabatha lasemini ngesihlabelelo sekhulu namashumi amabili nesishiyagalombili 128. Inkosi ibusise iguqa kwabayingcwele. Amen.